uyabona nje bajabule ngempela yonke into esenzayo uyabona nje balingakafika iqhawe lakho nawe usangasondela nje ufike ube khona siripotela si-live nje ngalesi sikhathi sila lapha ePeople's Park impucuzeko njalo ngalesi sikhathi uyabona khona amabhinqa ngokuhlukahlukana kwawo abantu abaningi abahlukahlukene basuka endaweni eziningi ezahlukahlukene bezobungaza futhi bezoseka amaqhawe abo ngendlela yona simnandi sikhona la njengamanje kwimpucuzeko mawuthi sisekulethi cha kusaqili kaba akabilethi isikhathi kwimpucuzeko ebusuku kusemnyango sabawe kamnandi kakhulu nje ngalesi sikhathi buka nje uthi omunye hayibo khona nentombi la sithi singaqomisa ngisho uqomisa yonke into ikhona simnandi masila ku-right masila abantu baphume ngomningi babo baphume endaweni eziningi ezahlukahlukene bezosupport amaqhawe abo beze endaweni ukuthi nje so-support amaqhawe abo ngalesi sikhathi abanye banama-brand amaningi ahlukahlukene nabazo-advertise amabhizinisi abo ikakhulukazi lawa agqoka amabhinqi abathi amabhinqi la agqoka amaqhawe awo abawathandayo njengobona nje ngapha benze njani bahamba nalo iflegi lawo baliphakamisa kumnandi nje ngalesi sikhathi sila kwimpucuzeko koze kuse emnyango right kuzo zonke indawo la kufika khona emgedeni podcast igama lami nguNhlanhla uSheks umshakasheke untombi samjaha ngoba ifuna nophahla mama ngaphambili ngesitimela silana kwimpucuzeko njengamanje ngiyabona nje bafethu nihleli la kumnandi kusemcimbini ake ngiqale ngapha eqhawe lami uyaphila kodwa mfethu hayi ngiyaphila mfethu ku right kunjani siyaphila sikhuluma nobafethu mavela Thulu mfethu eshowe showe kuyaphela indawo eshowe emphongolwane kuyaphela indawo eshowe chaze mfethu ivuma mfethu ivuma ngasekugcinisiwe esikoleni alright sila emcimbini namhlanje mfethu impucuzeko kuthini nje uvo lwakho uthini nowahlame ofisa ukubema umuntu wasekhaya uthini uvo lakho nje hayi lutho uvo lami mfethu kumnandi nje ukubalana nje nabafowethu sijabulele sivukele umcimbi kuMaskandi mfethu phela ndiwe kobuye qawelami right kodwa right bhuti njani hayi siyaphila mfethu sila emcimbini wempucuzeko mfethu namhlanje usuku lamabhinqa uthini uvo lwakho uthini kuwena nje njengola namhlanje hayi ubhuti ngijabule kakhulu yabo bengila ngisendaweni engithola yonke okujabule ngidingayo uthola yonke into nje bona uthola yonke into ngijabule konke uthola yonke into konke so ngiyajabula kakhulu mfowethu bengibona kuqhubeka kahle nje njengamanje njalo Ali udlala kahle kakhulu sijabule sirazi so ngiyabonga kakhulu mina ngiyakujabula mfethu right futhi kamba kahle akungcono kakhulu kunayizolo kungcono mfethu namhlanje sila kwimpucuzeko osuku namhlanje ngibona niphethe ngisho into eyikhala kahle la ngizongishayisi kodwa kulungileke ujabula ngolunye ilanga lelo so mfethu uthini uvo lakho nokuphawula kwakho nje umcimbi wanamhlanje umcimbi wanamhlanje mfethu usezingeni engicabanga ukuthi lizinga lokuqala kwaMaskandi ngicabanga i-World Cup yoMaskandi le World Cup yoMaskandi le so mangila nje akukho kunye ngingakulonga kubabaza ngaphandle kwenjabulo nokujabula ongaphezulu kokwenza ngoba sigcina into yakithi mfowethu kaMaskandi nekuyiyona into esikwazi ukuvela phakathi kwabantu kwayo kalula njengamanje yena nje sole nonyakazo somsila ngithi umsila wamabe ngaphambili imsila nje ngaphambili kungaphambili awuyakazi ngaphambili uyanyakaza ikhatha ibalulekile siyabonga kakhulu sasibala nje mfethu la uyaphila kodwa ayaphila kabafu right mfethu uba igama lesibongo utshela ukuthi njengoba silana nje kuhamba kanjani kwena unkando wasemzimkhulu kangusisibongo sila kwimpucuzeko namhlanje mfethu ujabula nabafowenu la ngiyabona niphathana kahle kuthini ukuphawula kwakho ukujabula kwakho nje mfethu ayifethu angazi ngendlela kumnandi ngayo kodwa-ke hayi into ejwayelekile sezikumnandi nje kwimpucuzeko baba kumnandi usho usubashiya ngisho imama yebuye kwimpucuzeko kumnandi khona impucuzeko awushendini mama ushendini mama alime kancane mama solibona masikeda ngalento yakithi mani alright ngiyabonga kakhulu bafethu sikuzo zonke indawo la kufika khona i-podcast yakho emgedeni podcast igama lami nguNhlanhla ngokanti bathi uSheks umshakasheke untombi samjaha ngoba ifuna nokuphahla mamvuna ngaphambili njengesitimela ngiphethe ama-ladies la sanibonani niyaphila kodwa ni-right silana-ke namhlanje kwimpucuzeko kothi ngicela anikho right ngoba unobone
Thuze. So ingoma enithanda lo uthi mhlawumbe khona umuntu osamlindele osazoperforma la uthi no mase kuphuma usibani bani mhlawumbe sekungahamba ke. Lindele ba. Linda ubahubhe. Lindele ubahubhe sebelulayo. Nonke kathi nisokala eSouth Coast nakala ngezazi. Yebo, sababela nyawo. Izosupporta kahle kahle. Yebo, So siyasapota nekubalaza. so nithini ke umcimbi uphinde ubuye ngonyaka ozana manje hayi wokugcina lo siyawubheka manje. Siyawucela ngonyaka ozayo, siyawucela umcimbi sobe kuba ube sebenphezulu. Siyabonga kakhulu mfethu lesikhathi nibe right, enjoy your time. Sibonge nakuthi imcineka. Shabu. Phambili njengestimela sila kwimpucuzeko namhlanje umcimbi wamabhinqi sihleli nobaba mfethu siyaphila unjani? Siyaphila mfethu njani? Ngiyaphila sikhuluma nobani wakabani mfethu sibonge? Sikhuluma no Simphiwe wakwaZulu osuka yebo mfethu osuka eShall Cross. Oh yeah. Yebo mfethu. Mfethu sila kwimpucuzeko osuka namhlanje umcimbi mhlawumbe uthini umuzwa wakho nje nokuthokoza ukuthi hayi kumnandi noma kukanjani? Mfethu mina ngijabule kakhulu yabona ngoba ngihleli lana nje ngijabule kakhulu mfethu ngiyabuka nje yonke into yenzeka kumnandi mfethu kumnandi futhi koze kusekuseni sila usho ayikoze kusemnyaka kusekuseni sila ngiyabona bavuze wahamba wathi hayi akathungela ngisho ukuthungela wahasha ngigqoke isuti yami nje ngiyabona mfethu ngoba ungibona nje ngihamba nanomem naye futhi ngimthungela nje siyafana mfethu kumnandi nje kahle kakhulu. Mhlawumbe usungathini uqhuquzela abanye abantu ke makuthiwa kwenza imicimbi esiyithandayo noma imicimbi yomculo wesintu njengathi yama-Afrika ungathini uqhuquzela abantu abathanda umculo wesintu? Ngathi nje mfethu abantu abaqhubeke baba amaZulu bathande izulu sakubo bayithande imvelaphi yakubo ukuze mfethu ngelinye ilanga sokwazi ukuthi nathi sinqobe ezweni engalokhuzi mhlawumbe eyifikela ukuthi izothatha something vele la zifikela ibona ukuthi siphila impilo la singamabhinqa sikhona mfethu suka kwaZulu ya yonke indawo esasuka zonke indawo sasuka mfethu kodwa nje okubalekile ukuthi nje wena uzazi ukuthi ubani uphumaphi i-background yakhe injani yonke into uyazi ukuthi ukanje
mhlawumbe wathini mangase ngithi mina lo mcimbi siyawuvala manje ngonyaka ozayo usekho umcimbi ngathini ngalokho ukuthi hayi awubuye umcimbi ngonyaka siyawudinga mfowethu mina ngavele ngife kusho ukuthi ngabe nginyaka wami wokugcina ukuthi ngife mfowethu uma ngabe nithi ngiyawuvala umcimbi manje ungabikho nangonyaka ozayo sithi awubuye ube khona ngoba awubuye ube khona ngenza sure mfowethu ukuthi nje ithikithi lami once ngawubuka nje fonini ukuthi usukhona ngenza sure ukuthi ithikithi lami ngilithanga kuse-early ngithi ngabuka idate amathikithini ngithanga se-early ithikithi ngenza sure ukuthi nje funa umcimbi ube khona nami futhi ngibe khona ngokuzo-enjoya izulu sakithi yebo siyabonga kakhulu Makeba sibonga kakhulu indaba ezintsha siyabonga ya emketeni podcast sibambe kuzo zonke inkundla zokuxhumana